Mlalazi. Sithi kubona-ke thina sidlulisa ukubonga kakhulu ubaba wethu ukuthi asikhumbule. Siyamthanda kakhulu uBayede singomama, ngoba nathi wathi singamathemba akhe. Kanjalo siyamthanda, sifisa ukuthi aphile abakhumbule abantu bakhe. Sanibonani. Igama lami nguNcamisile Shange, owaziwa ngoMarose, owaziwa ngoMarose la entombini, umama owunomehlo wobuhle bentombi enhle eNtuzuma. Ukuba unomehlo kunama challenges amaningi, kodwa sibonga uNkulunkulu ngoba kufanele mawunomehlo ubeke uNkulunkulu phambili, ngoba uhlangana nabantwana abahlukene abaphuma emzini engafani nama behaviors abo angafani, kodwa wena kufanele ube umama u-accommodate sonke isimo ozosithola kumntwana. So nje ubuhle bentombi enhle sebuna 21 years bukhona kule ndawo yaseNtuzuma. Uma nje ngizobeka ekuthenini intombi esesifundise kona, sesifise sengathi sesifundisa ukuthi kuqala ukuze wenze into kumele kuguqulwe ingqondo, iguqulwe ingqondo ishiye kudala, ithathe lokhu okusha, cause ngeke uyihambe indlela yobuntombi uma ingqondo yakho iselezweni, like njengekholwa. Uma umuntu eshintsha esuka ezweni eyokholwa, kumele aguqule ingqondo, ingqondo iyamukele leso simo ukuthi useyakholwa, cause uma ngabe ingqondo yakhe engayiguqulile uzothe kholwa abeshebanisa nezinto ezingakholwa. Kanjalo nentombi, into engiye ngisho kuyona, ayiguqula ingqondo ukuze ilungele isimo sokuba intombi. Igama lami inguNtozi uMagumede wakaDube esigodini senkosi uDube, la isenduneni yaseMadaka. Sithi asibonga kakhulu esikwenzele.